Uhambile wangishiya shuthi mina naye besingafanelene. Yebo, eyami inhliziyo ibisamthanda nanokuhlala naye bengisakuthokozela, kodwa yena kusobala ukuthi mina naye besingafanelene nakhu usehambile wangishiya. Yena uhambile wangishiya namanje ngisasele namanxeba. Mina eyami inhliziyo ngimnikile ngezandla ezimhlophe bengithi uzoyibamba kanti sekusobala ukuthi izandla zakhe bezingcolile ezinameva. Buka manje inhliziyo yami sisele nesikhala engingazi nokuthi ziyakuvalwa ngubani. Nkosi, bengisacela ungisize. Hleze ungithandazise Moya Oyingcwele, hleze ngizomthola lo bengithi ungumaqondana ngoba lo bengithi ungumaqondana kusobala ukuthi mina naye cha besingafanelene. Nakhu namanje usephumile ngomnyango wangishiya. Uma ngikhumbula izithembiso angithembisa zona sekusobala ukuthi kwakuzithembiso zamanga. Kodwa lezo thembiso namanje zisanesikhala enhliziyweni yami, sayishiyile leyo ndawo enhliziyweni yami. Engabe nalo mnyango awushiye uvuliwe uzawuvalwa ngubani ngoba nguyena yedwa obekwazi ukuwuvala. Sale usuxola moya wami.